Angikhuleke nindaba enkashana kaMenzi iyaphuza umlaza ngimeva lona pastor weningi ilona obuyachaza amaphupho nakho kubalekile nokufanele inamba isenze ngoba uyimember noma ngoba uyacontribute kwi-channel kuphela inamba isenze kusoma 9 ekseni ka 5 ntambama kuphela inamba awungu-WhatsApp ngayo kodwa uyangifonela kuphela from uMsombuluko ugcine ngoLesihlanu ngomgqibelo nangesonto ungangifoneli useyipati inyokoma uthi ukuphupha umuntu elele akachazi okuningi akabingeleli ukusho ukuthi umuntu nje othanda ukusenza le approach le angiyithandi ke nokho ngiyangifisa ukuthi umuntu efuna ukubuza engathi bengabingelele engathi bengacela kodwa ke senza kanje ukuphupha umuntu olele is to dream of someone who's asleep or is falling asleep or sleeping yabo nake singakusho 1 so ngokujwayelekile uma ngenza ukuphupha umuntu upha olubi uma elele olusho ukuthi kungenzeka kumele lo muntu umkhulekise kungenjalo uzobhedlela impilo noma ngasaphela umsebenzi okanye uzofekela umklamo wakhe noma ke izinhlelo zakhe zizophazamiseka. Isaka 6:9 uyakulala kuze kube nini wilandini uyakuka nini ebuthongweni bakona kanti Isaka 20:13 ungathanda ubuthongo ufuna ufikele ubumpofu. Kana ba2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu yabo uPaul uma elele lokho kusho ukuthi ngenzeka kumele lo muntu umelekelele ngemikhuleko ngoba ngasabandla ukugula okungamhlasela kakhulu. Ngoba John 11:12 abafundi bakhe basebethi kuye Nkosi uma elele uyakusinda. Number 3 ngenzeka uma uphupha umuntu uPaul uma elele lusho ukuthi ngenzeka lo muntu uyawudinga umkhuleko onamandla ukuze kunqandeke into ewukufa okumlandelayo nokuphehlwayo. uJobe 14:12 kanjalo umuntu ulala phansi engabe savuka. Number 4 kwabanye uma uphupha umuntu uPaul uma elele olungasho ukuthi lo muntu kungenzeka umuntu ongayinakile impilo umuntu ongayikhathalele impilo umuntu ongayihluphi ngempilo yabona umuntu ongenzeka uyawelapha noma akayikhuthalele impilo yakhe umuntu ongayinakile impilo. Siyaphetha siyabonga ke besibheka la uDaba lamaphupho when uphupha umuntu elele. Vamos.